Haleluya. Wasomemukela uJesu ungena ukuphila phakathi. Izinto esisiphamisa emhlabeni esisusa uKristu uthi abantu bathandwa nabathuwa babukela umlayezo kaNkulunkulu oyizwi. Lokunye bazofuna thina. Haleluya. Siyawuthinta mhlawumbe singaphethe inkonzo zethu but kuyalandela izinto ezinqoba ukuthi uNkulunkulu uyathanda. Ayithela makhelwane uNkulunkulu uyathanda. Haleluya. Ukuphela sibiya khona sasinene sikholwe kodwa inkosi yasithanda. Haleluya. Umuntu uzumzuze kubiza ukuthi umthande. Ayijoba njalo angeke ngibe kuwe nawe ngeke kube kimi. Haleluya. Uma siyawuzama ukushintshana angeke silunge kodwa kuzukhona kungabukela ngithande njengoba nje angikuthande njengoba nje. Haleluya. Ngeke ukhona ukubukela